أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك أحسن القصص. I ask Allah to protect me from the accursed devil in the name of Allah, who is the most gracious, the most merciful. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, ngikhuluma lana ngesura Yusuf, sura number 12, isahluko 12 kwi-Holy Quran, ngiqala ku-verse 3. Wallahu subhanahu wa ta'ala utshela uNabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukuthi ngikutshela izindaba eziseqophelweni eliphezulu kakhulu. Nahnu naqussu alayka, ngitshela wena Muhammad izindaba eziseqophelweni eliphezulu kakhulu. Ene uma ngabe wehla nayo le verse lena, uAllah uthi wena Muhammad wawungekho wena, awazi lutho wena ngalento le mina engikutshela yona. So my brother, my sister womKristu, nawo wonke umuntu obuka lama video ami kaMasithandane, uma ngabe uAllah etshela uMuhammad sallallahu alaihi wasallam ukuthi wayengekho makwenzeka lezi zinto lezi, ingabe kusho ukuthi mina nawe sasikhona, sambona thina uMuhammad sallallahu alaihi wasallam? I-answer, impendulo yalapho mina nawe siyayazi, angithi? So lalela-ke ulalelisise. Le video lena ikhuluma nabafowethu nodadewethu, omama nobaba, omkhulu nogogo, izingane, wonke umuntu ozibiza ngomKristu noma okholelwa ekuthenini uJesu uNkulunkulu, noma okholelwa ekuthenini uJesu uyindodana kaNkulunkulu, noma okholelwa ekuthenini uJesu wafa wafela izono zakhe wabethelwa esiphambanweni. Wonke nje umuntu owumKristu okholelwa kulezi zinto lezi engizibalayo, noma ngaba uyena umKristu, umuntu oyikhonzela idlozi, umRoma, uyiHindu, kodwa wena you know and uyakholelwa wena ukuthi lento le eshiwoyo ngoJesu, noma eshiwo amaKristu ngoJesu eBhayibhelini, noma ngoYeshua, iyiqiniso. Namhlanje ke mfowethu, ngifuna ukukusiza, ngifuna ukukuqhaqhela, ngifuna ukuthi u-understand, uzwise akusiyimi engikuqhaqhelayo, uAllah umdali wakho, ngoba lento engiyifundayo ngiyifunda kuQuran. Sengikutshela ukuthi ngikusura Yusuf iverse number 3. Manje ngiqala lapho uYeshua noma uNabi Isa alayhi salatu wasalam engakazalwa nokuzalwa. Surah Ali Imran chapter number 3, isahluko sesithathu kwiQuran, iverse 42. Wa idh qalatil malaika, subhanallah, ingilosi, subhanallah, noma izingilosi zathi kubani? Izingilosi zathi, subhanallah, izingilosi zathi kubani? Ya Maryam. Zikhuluma nobani? Zikhuluma noMaria. Izingilosi zikhuluma noMaria. Zithini izingilosi kuMaria? Inna Allah astafaki, subhanallah, ngempela uAllah ukukhethile. Watahharaki, subhanallah, wakuhlanza. Wastafaki ala nisa'il alamin, subhanallah, wakuqoka ngaphezu kwaso sonke isimame emhlabeni, subhanallah. Ukhulunywa ngabantu ke besifazane ababephila ngaleso sikhathi leso sika Maryam alayhi salatu wassalam, ngoba abanye bangathi mhlawumbe iQuran iyaz contradictor, ngoba uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyasitshela ngabo Hazrat Khadija radiyallahu ta'ala anha, Hazrat Fatima radiyallahu ta'ala anha, Asiya alayhi salatu wassalam. Then kuzoba ngathi manje iQuran iyaz contradictor, kanti cha, kwakukhulunywa ngoMaryam ngaleso sikhathi leso, kubo mama ayephila nabo ngaleso sikhathi leso, ukuthi uAllah umkhethile kubo bonke abantu besimame ababephila
ngaleso sikhathi. So ungadideki ke mfowethu ubone ngathi mhlawumbe iQuran iyaziphikisa yona, ngoba we've got ama veterans afana no Hazrat Sumayya radiyallahu ta'ala anha, maning Hazrat Safiya, the aunt of Rasulullah radiyallahu ta'ala anha, maning Hazrat Aisha radiyallahu ta'ala anha, all the ummahatul mu'minin. So ungalingeke uzicontradict mhlambe bese mhlambe uba confused. Right, we're carrying on, siyaqhubeka. Right. Then ingelosi iyaqhubeka. 43, ya Maryam, O Mary, O Maria, uqnuti li rabbiki, uyesabe inkosi yakho, subhanallah, wasjudi, futhi uzithobe, warka'i ma'ar raki'in, futhi ukhothame uguqe kanye nalabo abakhothamayo nabaguqayo, subhanallah. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك, subhanallah. Lezi izindaba zezinto ezingabonwa esizembula kuwe, subhanallah. وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم, subhanallah. Wa Allah utshela uMuhammad sallallahu alayhi wasallam ukuthi wawungenabo lapho bethosa amapeni abo, wena Muhammad wawungekho lapho bethosa amapeni abo ukuthi ubani phakathi kwabo ozothola uMaryam akhulele ngaphansi kwakhe, under his care, subhanallah. Wama kunta ladayhim idh yahtasimun, subhanallah. Futhi wawungekho bephikisana omunye nomunye. Uma ngabe uMuhammad sallallahu alaihi wasallam wayengekho, ngabe mina nawe sasikhona na? Impendulo yaloko mina nawe siyayazi, subhanallah. 45, Allahu akbar, la ilaha illallah. إذ قالت الملائكة, subhanallah, lapho izingelosi zithi, ya Maryam, O Maria, O Maryam, inna Allaha yubassiruki bi kalima minhu, subhanallah, Allahu akbar. Ngempela Allah ukupha izindaba ezimnandi ngegama elivela kuye, subhanallah, Allahu akbar. Ismuhu al-Masihu Isa ibn Maryam, subhanallah. Igama lakhe uMesiya, uYeshua noma uJesu, indodana kaMariya. Uzwe kahle mKristu, indodana kaMariya, hayi indodana kaNkulunkulu. Indodana kabani? Indodana kaMariya. Uzwe kahle. Uye futhi nalapha kuMateyu, ewena ophiwe umusa inkosi inawe, ubusisiwe esifazaneni, uyakukhulelwa uzale indodana. Kukhulunywa nobani? Kukhulunywa noMariya, ozozala ini? Indodana kabani? kaMariya. Ungadideki ke mfowethu nawe dadewethu, hayi indodana kaNkulunkulu, subhanallah. Wajihan, subhanallah, ofanele ukuhlonishwa, hayi ofanele ini? Ukukhonzwa noma ukudunyiswa. Ofanele ukwenzani? Ukuhlonishwa. Fi dunya wal akhirah, la emhlabeni, subhanallah, nasemhlabeni ozayo, subhanallah. Wa minal muqarrabin, futhi ungomunye walabo abasondelene noAllah, abasondelene nomdali. Uzwe kahle, akayena omunye wamadodana kaNkulunkulu njengoba iBhayibheli lenu lisho, kodwa ungomunye walabo benzani? Abahlonishwayo, abasondelene nomdali. Ngithe la sikunika the best of stories, indaba eziseqophelweni eliphezulu kakhulu, ukuthi umqondo wakho, inhliziyo yakho ihluzeke
kukhanye iqhaqheke ulazi iqiniso njengoba linjalo. Ungathi mawufika ngale umdala sekubuza bese uthi wena ubungazi, usho ukuthi mina ngangazi ngaqhuba ikhanda lami eliqinile ngangafuna ukulalela. Njengoba esho nje uJesu lapha kuMateyu 13 ethi ingako sometimes ekhuluma izaga nezisho ngoba mangabe ekhuluma eqonde nani animuzwa ngoba amakhandeni aqinile. Uyifundi lapha kuMateyu 13 uthi ingako-ke ngisebenzisa izisho, ngenza izibonakaliso, ngenza imizekeliso, ngenza izaga ngoba mangikhuluma nani uIsaya wakhuluma ngabantu abafana nani wathi lesizwe lesi amakhanda asaqinile asifuni ukumamela. Subhanallah. Lalela akulalela uAllah uyaqhaqhela manje ngokholo lwakho wena ozibiza umKristu ukuthi ubone ukuthi uphambuke kuphi, ngempela uhamba ebumnyameni yini noma siyakusukela masithi phuma ebumnyameni uze ekukhanyeni. Subhanallah. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla. Subhanallah. Allahu akbar. Futhi uyokhuluma kubantu esembelekweni noma esekhulile. Uyokhuluma kubantu esembelekweni, newborn, eqeda ukuzalwa noma futhi esekhulile. Allahu akbar. Allahu akbar. Wa minas salihin. Uyobe engomunye wabalungile. Allahu akbar. Uyobe engomunye wabalungile. Allahu akbar. Lalela, uMaria uyabuza manje. Lento engikhuluma ngayo la naseBhayibhelini khona, lalela. Qalat, wathi ubani uMaria. Rabbi, anna yakunu li waladi. Subhanallah. Wathi uMaria, Nkosi yami, ngingaba kanjani nendodana? Allahu akbar. Allahu akbar. Walam yamsasni bashar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ngingakaze ngithintane nomuntu wesilisa noma ngingakaze ngithindwe indoda noma ngilale nendoda. Na uMaria uyabuza ukuthi kanjani ngaba nomntwana kanjani ngingakaze ngilale nendoda, ngingakaze ngithintane nendoda. Subhanallah. Allah uyamphendula ngengilosi yakhe. Subhanallah. Qala kadhalika Allah yakhluqu ma yasha. Kanjalo Allah udala ngendlela ayithandayo. Yezwa ke? Uzoba naye umntwana indoda ingakuthintanga Maria ngoba uAllah ngempela udala yena ngendlela ayithandayo. Siyamkhumbula uAllah edala umuntu ngobumba, indlela ayithandayo. Siyamkhumbula uAllah edala umuntu ngethambo, indlela ayithandayo. Manje uAllah udala umuntu ngani ngezwi, ngomoya, ngani ngendlela ayithandayo. Wayengekho ubaba, wayengekho umama makudala uAdamu. Allah wadala ngendlela ayithandayo. Wayengekho ubaba, wayengekho umama. uAllah mayedala uEva ngani ngethambo, kodwa Allah wadala ngendlela ayithandayo. Manje sekukhona umama kodwa ubaba akekho ngoba uAllah udala ngani ngendlela ayithandayo. Musukudideka ke mfowethu. Vula amehlo, uvula ingqondo. Ziyakhala manje. Right. Idha qada amran